Ngibingelele bahlobo nginamukele kuyona ke iChef le Soul TV News. If you're new, please don't forget to subscribe to this channel and also like this video. Wengenza kwethu nalo udaba ke engilitholayo lapha ke einkundleni zokuxhumana uthinta kakhulu ke izelamani ekuthiwa ke ziyathandana. Lana ke kunombuzo oye wapostwa ke kodwa manje ke lo mbuzo uhamselana nempundulo. Abanye ke nempendulo yakho na abanye ke bezindaba ke abashare lolu daba ke engeke ngabasho ngegama. Kodwa ke nawo umbuzo ke ake ngikufundele ke uthi ke umbuzo ke Magumede ke somthatha njengomuntu ke anonymous kahle ke so ingakho kuthiwe ke Magumede lapha yana ke so bekufihlwa ke loyo ke obebuza wona lo mbuzo mayelana nazo lezo zelamani kuthiwa ke uthi lona ke Magumede ngicela ukubuza ukuthi ke udadewethu ke sibhekene nenkinga la ekhaya uthi ke umfowethu omdala ulala nodadewethu sonke esizalwa ke umama oyedwa nobaba ke oyedwa futhi ke sikhuleleke lapha yana ke ekhaya sonke ubaba ke usashona sisele nomama kuphela. Lento ke saqala ke sayizwa ngamahebezi ke ngabantu bangaphandle kodwa ke kuthe makhamba isikhathi ke sagcina ke sizitholela thina iqiniso. Uthi ke kubizwe ke lapha ke umhlangano wabomndeni ke lapha ke njengoba bekumele kudingidwe ngalo lolu daba kodwa ke uma wabo futhi ke ube sebaxoshile laba bobabili abayizelamani ngenxa yokuthi ke ubedinwa yiso lesi senzo sabo labo bobabili. Kuthiwa ke lapha bakhona banako ukubonakala bendawonye nokuthi ke vele bathe mabehamba ndawonye bayohlala la bayohlala khona bayogibhida. Ngakho ke laba ababubunayo laba soke bebabona khona bababuka nje bababona vele ba abantu ke abayithandana futhi ke abathi ke angeke inhlobo baze bahlukana. Impendulo ke yalolu daba ke ngizofisa nawe ke kodwa ke ungibekele umbono wakho la kwi-comment section ngezansi if ever you have anything to say. So impendulo lana ke kulombuzo ithi ke kahle umbuzo uthi ke lento iyamgulisa umama Nkosi yami ngicela ukubuza ukuthi ke ilungiswa kanjani into enje. Kusho ke lo okade buza lapha ke uthi ke impendulo nibhekene nenkinga ngempela lapha ekhaya dadewethu kunzima ke ngoba abantu ke abakulomhlola bona ke abantu abakulomhlola ngamanye amazwi ibona ekumele kahle kumele kube ibona abayikhuzayo noma ke okubukeka bengayiboni inkinga yabo. Kunzima ke ukuhlukanisa abantu abathandanayo ikakhulukazi uma ke beyizihlobo njengoba ke kusho lapha ke impendulo uthi nayo iyacabanga ukuthi ke kunzima kakhulu ke kumama wabo ke obazalayo ichilo kodwa leli ichilo ngempela. Uthi ke lapha akekho umzali ke ongalindela leli chilo engingakusho nje ukuthi bayekeni ngoba ke ngeke nibenze lutho futhi ke banitshela emehlweni ukuthi ke bona bayathandana. Ngebhadi ke abadala ngizokhulumela nje ngokuthi ke labantu ke abasuke bengasekho yabo ibona baba nenkinga kakhulu. So kodwa ke ake sidlule kuloko kancane siqhubeke nje nodaba lolu esikulona. Ngebhadi ke badala laba bantu futhi ke bayayazi into abayenza nokungelula ke nokuthi ke bethathelwe ke izinqumo ngomunye ke umuntu nokuthi ke lokho abakwenzayo kuqedwe ngomunye umuntu. Ezinye ke izinkinga ke sisi azibi nesixazululo. Umvundla ke iwona ke oyobanqanda phambili ngoba lento ke abayenzayo iyichilo. Isintu ke asivumi enhlobo lento ke nabaphansi futhi ke abayamukeli ke enhlobo. Iyo ke lento bengithi ngisaya kuyona ngamanye amazwi ngisakhuluma ke lapha ngabantu ke ukuthi ke kunabantu ke esingababona abantu abadala ekuyibona mhlambe ke okuthi masicela izinto emsamo sikhuluma nabo mawukuthi ke sifisa ukuthi ke ububi busuke futhi nabo ibone esibuyela kubona futhi sicela ukuthi ke lobo bubi noma lawo mabhadi lawo noma ke la kudinga ukuthi kuhlanzwe khona ke noma kuhlanzeke umuntu khona ibona futhi abakwazi ukwenza lezo zinto. Manje ke ichilo njengaleli kwesinye isikhathi ke kube kuhle ukuthi ke noma qale kubona abantu abadala yakhulunywa ngomlomo leyo nto kodwa manje kumele kubuye kuhambe lento ihanjiswe ke ngokomoya wazo idalo ngoba uthola ukuthi izona idalo zabo ezibasebenzisayo ngaleso sikhathi. Kodwa ke ngingekho lapho mina ngoba ngikhulumela indaba yesixazululo. Kungenzeka ukuthi ke njengoba benza lento abayenzayo vele kuukuthi ke yinto vele ke engene nobubi ofakwe umuntu thizeni ngendlela ayifake ngayo lobo bubi lo. Kwesinye isikhathi ke kuba yikho nje ukukhohlakala kwazo izingane zikhona ke ebaleni zegazi lelodwa ngoba lento kahle ibizwa ngomkhuba akuyona into evamisile ukuthi yenzeke kubantu ke ngisho kuthiwa abahlobene ngokwegazi ngisho kuthiwa abahlobene ngezibongo kuphela. Abantu bezibongo awujwayele ukubathola ke benza into efana nale ngoba kuyinto vele ke ekwazi ukuthi ke ayifuneki noma ke abantu ke abaphansi abazwani nayo. Kodwa ke isixazululo salento le silula nje ukuthi ke kahle kiwe nakubantu ababonayo abantu abakwazi ukuthi besebenze ngokwesintu kutholakala ngempela kahle ukuthi ke yini elidele ekuthenini ke kugcine kwenzeka ngalendlela ekwenzeka ngayo ngoba ichilo liyakhuzwa umhlola uyakhuzwa ekhaya. Anyways guys, do comment on the section down below if you have anything to say ngalolu daba. Do not forget to subscribe to this channel. Do not forget to like this video. Danko.